Ashindiza nje ukuthi uzobona mina. Isinga yenge. Abantu baqashindiza endlukulu abanye baqashindiza mina qashindiza kuzobona ngumngabani ngempela uzuma ubiza eNkandla uze kwethu uphuma ama helicopter ezobona mina kubuza ukuthi ndabona baba ngishuka sezanga ngifile ngoba usunyathela ukuphila kuphelele. Is there Black Life TV? Phazanyiswa yimina. Ashindiza nje ukuthi uzobona mina. Isinga yenge. Abantu baqashindiza endlukulu abanye baqashindiza mina qashindiza kuzobona ngumngabani ngempela uzuma ubiza eNkandla uze kwethu uphuma ama helicopter ezobona mina kubuza ukuthi ndabona baba ngishuka sezanga ngifile ngoba usunyathela ukuphila kuphelele.